Wemthobisa akekho ongazithutha ngiyaxolela nje ngoba phela wena nje uyisiyinga futhi engeke sehlelwe lutho awusiyakubongela. Kodwa umuntu mangabe ehlelwe into emehlele ikakhulukazi enkulu njengale enqawu umjuluko kababa yiwona wangiletha emhlabeni ngoba ukuba wavela wayilalela ngabe kangikho. Nasetheweni wacela induku nganisha yona nalenyengandla wacela impama nganisha yona ngisho eswini unyobo wacela izinyo wanishwa yona pola nto uyento yashiyesa mntobo. Wemthobisa akekho ongazithutha ngiyaxolela nje ngoba phela wena nje uyisiyinga futhi engeke sehlelwe lutho awusiyakubongela. Kodwa umuntu mangabe ehlelwe into emehlele ikakhulukazi enkulu njengale enqawu umjuluko kababa yiwona wangiletha emhlabeni ngoba ukuba wavela wayilalela ngabe kangikho. Wakhuthala langalala ubusuku bonke efollow mina. Ngakho-ke ibalulekile indaba yokuthi ukuphila kwethu sikwazise. Ngihlulwa umcineka ngimfusekisa everyday kodwa uyakwazi ukwahlukanisa amasinkomasi. Ungisendela imessage ende engikhalela engiduduza ngoba singabafowethu bomlando. Umlando wethu uyaphikisana nokuthi singasondelelanani uma kukhona okukhulu okusehlele. Kodwa ke wena ke ulungile siyakubonga ngoba ukwehlelwa lutho uyohlala ukuhamba kahle ukanwa uwethela lutho nje uyohlala ukuhamba kahle nje lapho enhlane ebhishi. Into engishoyo ke mina ukuthi umuntu ongidumase kunabo bonke uKhathide Ngobe umfowethu weqiniso futhi sazana naye kusizweni akukho okungehlela uKhathide ngingasondeli. Ngisho ehangela umama wakhe ngombaba kwakhe semncane waguga amathayi nami ngithi ngeke ngasondeli uzoduduzela kwethu ingane ngisebenza naye futhi ngaphe kwalokho sinomlando ubusizwa bethu obaziwa yimina naye siphatha amaviyo sihola insizwa eNingizimu Afrika sihlabana. Ngakho-ke umuntu onjalo njengoba ngasho ngathi mina ngeke ngingashwe ngeke kungidumazile ungatholi ngisho ucingo oluvela kuye angabi nendaba. Lokho uconfirm ukuthutha kuye ukuthi uyisithutha ngoba uyakwazi ukuthi utotobe uwumuntu uma kumpintshile kodwa usumenyelisile ngamazwi lowo muntu loyo ngoba uyazi ukuthi ukulindele lokho ukuthi ukwenze. Baningi abantu asingaphilanga nabo njengane sibathole ngendlela kodwa bagijime bagamanxa ngayo zonke indlela begadla bezongiduduzela bengikhalisa. Kodwa laba abayensela yami abangazi ngenazo ezinza zaze zampunga abebengekho. Hawu uKhathide Ngobe ngiyadumana kakhulu. Angani ubungane noma ukuthutha noma ukungazilutho lokhu akwenzile ngidumele kakhulu. Ngicela umtshele uKhathide ukuthi ngidumele ukudumana kwami futhi ngiyayimiyeke ngoba umele isintu lento ayenzayo umele isintu futhi umlando wakho unobunsizwa phakathi. Lokho akwenzile asibona ubunsizwa kuwukuthutha futhi le message ngizoyithumela nakuDo umfo kamabaso okuyena oseduze kwakho ukuthi-ke ngempela kubeqe kanjani lokukhuluma ukuthi bangalenzi iqiniso mina nanjalo inqawe engizalayo.
Kampo dia, hanya petani nanelo dah.